Right, sekushaya leso sikhathi siphinde sixoxe ngemigilingwano esiphathayo thina bantu bemimoya. Kodwa namhlanje ngizoke ngibale nje izinto eziwu-5 that umuntu onemimoya should always watch out for. Lezi zinto fanele uhlele uzi-check-a ngoba lezi zinto they make out ubuwena nesigqi sakho njengomuntu wamoya noku-vibrate-a kwakho okuyonto ebaluleke kakhulu ngoba uku-vibrate-a kusho ukuthi ukwazi uku-connect-a ngendlela efanele. Uma ngabe i-connection ilekha between wena ney'dalwa zakho noma nesimo sendalo noma nesimo somoya, iy'nkinga ziyaye zibe yiningi and kuyaye kube nzima ukuzixazulula. Konke kuvele kudonse kanzima kube kubuhlungu, ama-emotions abe high ngoba manjena akukho okubonakala engazuthi kuyalunga. Uba sethe ubamba la ephunyuka lapho, ubamba le iphunyuke le, kanti indaba ilele ekutheni kungabe uyagada na ukuthi izinto zenza kanjani. I-responsibility iyona nto ebaluleke kunazo zonke kumuntu wamoya, because you have to check yourself every now and then, because i-comfort zone iwumbulali wento eyiyona njengomntwana wethongo. Ake singene kuyona. Right, umuntu wedlozi, umuntu wethongo afanele afunde ukuthula. Uma ngithi fanele ufunde ukuthula, fanele ufunde ukuvala umlomo wakho uma ngabe kungafunakala ukuthi ukhulume. Ukuthula kuyinto e-powerful and it goes beyond into yasemhlabeni. Angikhulumi ngokuthula ngokomlomo kuphela, kodwa ngikhuluma nangokuthulisa ingqondo. Ngiyohleli leli vesi lokuthulisa ingqondo ngilishumayela ngoba lelo vesi libaluleke kakhulu kunawo wonke amavesi, ngoba ingqondo iwona mkhandi wako konke ofisa ukuba nakho. Yonke into ngaphambi kokuthi ibe khona emhlabeni wenyama, I mean, iqale idlule engqondweni. Funda ukuthula engqondweni, funda ukuthula emlonyeni, funda ukuba ney'mfihlo, musa ukuxoxa ngey'nhlelo zakho, musa ukuxoxa noma ngabe ingomuthi omusha owufundile, noma ngabe ngesiwasha, noma ngabe ingempophomento oyitholile, noma ngabe intoni. Funda ukuba nemfihlo mntwana kamoya, ungavele nje usuke udedele imfihlo noma ikanjani. Funda ukuthula. Uyabona, ezinye zezinto eziyaye ziwukhubaze umoya noma zikwenza ukuthi kwehle i-value yobuwena njengomntwana kamoya, kwehle amandla uwasebenzela kanzima kangaka njengomntwana kamoya, ile nto yokuthi u-entertain indaba ye-gossip noma ukuhleba. Ukuhleba kwezinye izinto umuntu wakamoya fanele ayigade kakhulu, ukuzibona ukhuluma ngamagama abantu, ukuzibona usesimweni sento eyenza ama-vibrations ukuthi ehle kangaka nesimo sokuxhumana. Leyo yinto iyawehlisa umoya ngoba ayinaso isidingo futhi ayikho iroli eyidlalayo. Noma ngabe intoni engayidlali iroli esimeni sakho sakamoya ukuthi isikhuphule, azi ukuthi leyo nto isuke isimo sakho sakamoya izosehlisa. Sisakhuluma ngezinto ezi-common kodwa ezibalulekile, izinto ezi-basic. Angikhulumi ngezinto ey'nzima uzothi uma uthi ngizoqala phela, uma ukuthi ngiyaqala into eshiwo umkhulu ngihlanganisa nani. Cha, sikhuluma ngezinto nje ezi-basic, our everyday life. Gada ukuhleba. Niyayazi-ke le bantwana bakamoya ukuthi ukuba sey'ndaweni ezicinene kakhulu kuyasigulisa, uyagula. Uma ngabe uba sendaweni ecinene uyagula, uma sendaweni enabantu abaningi uyagula. Uma uwumuntu ngaso sonke isikhathi ohlezi ezifaka esixukwini, avoida ngaso sonke isikhathi ukuthi uye esixukwini. Iya ngoba naku uphoqa ngempela endaweni enabantu abaningi, ngoba ayigcini nje ngokukhathaza emoyeni kepha nasemzimbeni iyakugulisa.
uzibone usuphathwa ikhanda elidlula ngisho amaphilisi angakusebenzeli, uzibone usuphatheke kabi, umoya uphansi, uzibone ngazuthi ungakhala noma ungahayiza, uvele ubone yonke into ibheda, uvuka ekuseni i-mood yakho i-right, kanti uye laphaya wafika wathatha wonke imimoya yabantu ifike izakhele ikhaya kumuntu onedlozi, onesithunywa, umuntu onabantu abadala, umuntu onalokukhanya kweziphiwo eziqhamuka kuma-spirit. Umuntu onjalo imimoya iyamthanda, kufike kube imoya emihle imthande, kanjalo nemoya emibi, imoya e-positive, kanjalo nemimoya e-negative. Ayikho into e-charge-a umuntu wedlozi, umuntu wesithunywa, umuntu wemimoya njengemvelo. And uqaphele ukuthi la fanele uye khona emifuleni uthi nje uyosihlambulula noma uyosihlalela, la fanele uye khona ezintabeni uthi uyosikhulekela, umzimba uvele ukhathale, uvele unqene. Imisebenzi-ke emimoya eminyama, abelungu bathi abakhaliphile ama-archons, ile mimoya le kuhlebela izinto ezingasile, ithi enza into ewukuthi, enza into ewukuthi, ivele ikucabangise imicabango engasile negative, ukuthi vele wena kukanjena kukanje kukanjena. Kodwa uma ngabe uye lana ufike uchajeke, Nkosi yami, ngisho ungaqhamuka luphi uhlobo lomoya lifike lithi liyashaya lidlule, ngoba akungeneki kalula. Ngamhla amandla ephansi, ngamhla uzizwa ukhathazekile, ngamhla uzizwa ukhathele, ngamhla ubone ukuthi konke sekubukhuni, kuyasinda manjena, hayi bo, ungaze ucabanga iy'nto ey'ningi ukuthi uyathakathwa. Hamba uye endaweni eyimvelo uyozitshaja, hamba uye endaweni yemvelo uyophakamisa amandla akho. Laphaya kwimvelo ila ufike uphile khona, iyona ndawo yakho yokuphila, iyona ndawo yakho engcwele, that is your sanctuary. Gwema ukuthi unqene kwezindaweni eziyimvelo. Yilwe leyo nto leyo, ngoba amandla akho alele laphayana. Angithi niyazizwa izinto bantwana bemimoya esikhuluma ngazo ukuthi akuzona into ezibukhuni, izinto esingakwazi ukuzenza sonke, kepha na yindaba sinqene ile mimoya emibi. Unezindlebe uyezwa, ebese singena kweyokugcina. Everything is born, everything lives, everything dies. Konke kuyazalwa, kube nesikhathi sokuphila, kube nesikhathi sokufa, kube khona ukuzalwa kabusha. Ama-routine, ukwenza izinto ezodwa ngaso sonke isikhathi, kwenza ukuthi ingqondo ilove. Ingqondo yomuntu wamoya mase ilovile, uzorasta, uzonga-attract izinto ezintsha, ngoba ukwi-comfort zone awufuni ukuzama izinto ezintsha. Unendlela eyodwa wena yokwelapha ukuthi uma kufika umuntu umenza nje. Unendlela eyodwa wena yokuvuka ekuseni wenza into eyodwa, ubuye ntambama, same thing over and over. Ayikho into ethi nje wena kunokuzamayo okusha. Kufanele uhleli ustrive for ukuzama izinto ezintsha, ngoba izinto ezintsha ziyayiletha kumntwana wamoya, bese kubulo buvila bakho obungafuneki, ngoba ivila mangabe linomoya, munemimoya uyivila, uyolamba uyohlupheka uze ufe. Usuphiwe ukukhanya, usuphiwe amandla okubhodloza ngenkani la kuvalwe khona, ebese uyavilapha uyolamba uze ufe. Ukumema izinto ezintsha, ukumema i-flow yokuthi isimo sakho kumele sishintshe naso. Uma sikade sisimbi, sekufanele sishintshe sibe sihle manjena. Uma ngabe kuwukuthi usituation yesimo esisodwa ngaso sonke isikhathi, it is because kune-flow, i-flow ayikho healthy, noma i-flow ayimuvi i-flow yakho, right? Ngoba wena awukwazi ukuzama into ezintsha, noma zifika uyazivilaphela. Ake sibambe lapho.